isikhathi ukuzungeza. Yes. Siyabonga bayingcwele. Siyabonga ba. Thank you so much for amagamako. Siyahamba njalo. We're moving to the next speaker. The sweetest Jasebandli, our own graduate. Azini, wasithatha wasibeka nedda. So we're very proud of you, babes. You did absolutely amazing. Hallelujah. And into enhle iyanconywa and iyakodwa futhi. Sikuke singaka, we are embarking in that journey as well. So ngizocela usisi wethu uMahle, our graduate. I'll keep on emphasizing. uMahle uzosikhulumela kwi topic of tertiary.
to thank God for this opportunity, and I would also love to welcome all the leaders, the youth, and visitors who are with us today. Ngokwegama nginguMahle Dlamini. I'm a graduate of Diploma in Logistics. Ngijabule futhi nokubona abantu abayile bami abangenza ukuthi nibe khona namhlanje. Usisihle, she was the first graduate yaseqinisweni. Yes. It's nice to be here. So today I'm here to talk about tertiary. Uyazi, before I got there, I thought it was all about ama degrees and marks. But angikwazi ukuchaza. Njengoba ngimelana angifuni ukuba njengomuntu onempendulo zonke. Kodwa I want to speak as a young person who has experienced both challenges and victories. After matric in 2024, I took a gap year and I worked as a sales agent in a Standard Bank campaign where I assisted to promote and sell banking products and help customers with applications. To be quite honest, it was not easy. Njengoba usiswethu uLwandle bekasho ukuthi call center iyangisa so ukusebenzisa i-strong language. Eyangisa akusumngani wethu shem call center. But through all, there were days where I went home crying. There were days where I found them frustrating because of loya msebenzi. Kodwa through all, bekhona umuntu oyedwa obengisiza ngakho konke uma bayihlala ethi thandaza mntanami konke kuzolunga. While I was working, I was also applying for tertiary institutions. Some kept me on waiting list. I didn't know what will happen next, but God made a way. Eventually, ngamkelwa ngayofunda logistics and supply chain management at Boston City campus. First year it wasn't easy. Ngifunda, ngisiza ekhaya, nginakekela umama ongalungile emzimbeni naku health. But I kept going. Okay. I kept going, and then ngikhumbule iBhayibheli lapha kuHosea 4:6 lapho lithi khona abantu bami bayakubhujiswa ngokuswela ulwazi. Lokhu kusifundisa ukuthi
ulwazi nemfundo zibalulekile empilweni zethu. When we combine education, faith, and good character, we are building a strong future. Sometimes I thought sekumningi. Sometimes bese ngicabanga ukuthi mhlambe lo wengukenzayo akungifanele ngoba ezinye izinto bezenzeka empilweni yami. Kodwa ngabheka ithemba. Kunengoma ethi beka ithemba lakho kuye uNkulunkulu munye bazalwane. Ngathola ithuba lokuya eGlencoe Mining Company la umama asebenza khona as a qualified receptionist. On the day ngakuningi izinto engazifunda kuleya msebenzi ezimayelana nesifundo lesi engisifundelayo. Ngathola amathuba okuya ema-meetingini nabelungu abaphezulu. Na experience nje kancane ukube corporate hand. Engenamali kodwa yes. Okay. On the day I received my graduation invitation, ngajabula kakhulu ngoba ngangakholwa ukuthi sekuyiso isikhathi lesi. Ngifunda kanzima abazalwane akukho mnandi ukufunda ukuhlala ekhaya ngitshela. Akukho mnandi kuningi izinto ezenzakalayo. Kuningi nje. Ngosuku le graduation when my name was called, ngazizwa nginovalo. Kodwa ngiqinisekisile ngizizwa ukuthi ngiyayenza lento. I'm going to walk onto that stage and own that room. As I walked onto that stage, ngizizwa ngiqiniseka ngoba ngangazi ukuthi uNkulunkulu ungihole kwaze kwaba la. Lelo langa langifundisa ukuthi God, hard work and faith amaphupho ayafezeka. Amen. So bazalwane, tertiary education is not just about going to university or college. It's about building your future. Ngenxa yemfundo sivula iminyango yamathuba. Without education, it's become difficult. Kulo mhlaba esiphila kuwo manje. Ngaphandle kwemfundo awukho ozoya khona. Itoilet, umsebenzi wogeza itoilet ufuna umatikuletsheni. Umsebenzi wokorobha phansi ufuna namafastera. Ufuna umatikuletsheni isikhathini esiphila kuso manje. So into engathanda ukuyindlulisela etsheni namhlanje ukuthi it becomes difficult to compete in today's world, but with it you can change your life and your family story. La usuka khona uwazi usilo siswami lapha emuva ukuthi uwazi ukuthi uqhamukaphi, imvelaphi yakho isukaphi. So imagine sonke lesikhathi ngihamba ngesikolweni ngigibela ngoyiseka imali kanti ngiyenzela into engekho.
So, tertiary teaches you more than books. It teaches discipline, independence, and responsibility. You learn how to think, you learn how to know about your future. So to every young person here, don't give up on your studies even when it gets hard. Push through, because education is the key that opens doors that no one can close. Ngiyabonga bazalwane. Like, we are multi-talented. You know, well done, Siswami. We very proud of you. And Abasamis and Bawako Babugela going. Corporate Han, no wonder the class. So, Kulu, I think it's a good deal in terms of Ufunda for the day. Different perspective, different aspects, and sifunde from different people as well. So wamanje sizobuyela angithi bathi umuntu uhila in different ways, or uzele enkonzweni for different reasons. Khona uthanda ukucula, khona uthanda ukushumayela, khona uthanda ukuthandaza. So in this part, siya session 3 of ilokhunjane yethu, sibiza ukuthi SMS. So mbe nabazalwana few abambuzile ukuthi what is SMS. So who can better introduce or ayenza abazalwane, especially izahambeli zethu ukuthi masithi SMS eqinisweni sisho thini. So ngizocela umshumayeli wethu ubaba uMthobisi Madonsela. Sibiza uDonsi ngithena ukuthi azosibonisa ukuthi how it's done. Ngizosho ukuthi wenze kahle wafika nawe la kule nkonzo
imikhiqizo yabantu abasha ngcono ngoba nikhuluma nomuntu omusha ningakhuluma umuntu omdala ngoba nizothi sekadlulile utshelane lo into emnandi ukuthi ukhuluma nomuntu omusha bazalwane. Ngibonge kakhulu, siyabonga mama nama organizer kuhle kanjena mama, siyabonga kakhulu, singathi inkosi ingamandisela nala athathe khona bese kuyanda bazalwane. Lana abazalwane ngikhuluma nomuntu omusha kuvuke indaba abazalwane. Uma uJesu athi yena mina ngindlela neqiniso akekho oya kubaba ngaphandle kwami. Lithi bazalwane uthi ngiphinde bazalwane uthi mina ngindlela nokuphila neqiniso akekho oya kubaba ngaphandle kwami. Asahambe ke umuntu omusha. Iyahambe ngalendlela bazalwane. Ayifuni into eziningi, ifuna wena ube nendlela bese uba neqiniso bese uba nokuphila. Haleluya. Kavuka indaba kaJosefa mekhuluma namaphupho yena uphupha kahle kodwa into ephuphayo bazalwane into enenkinga naye ukuthi bazalwane uphupha kahle ukhuluma into right kodwa utshela abantu aba-wrong bazalwane. Ukhuluma into right kodwa abantu abatshelayo abekho right. Kase wena ngabe usitshela bani amaphupho akho amaphupho namhlanje sewakhulunywa ejele ngabe wena lakho ulikhuluma noma sekwinyama ithakathaka kodwa umuntu omusha lizothi namhlanje phola la sebethe bayazama omama bathe bayakufida kodwa wena hayi uyafana uphole. Kanti wena uphola ngani? Uphola ngani? Thina bazalwane asanaka ukuthi unani, thina sasisebenzela izulu, asanaka ukuthi uhamba nani, asanaka ukuthi usebenzani. Sesifuna ukwazana noJesu. Isikhathi sokuthi umuntu omusha uwazane noJesu. Noma inyawo ithakathaka kodwa ngithi yazana naye. Asifuni imoto sesibonga ukuphila thina. Asisane ndaba nezinto zonke. Sesibonga ukuphila. Ey'ntweni ey'khona bazalwane. Ngiyafisa bazalwane ukuthi umshume umfundisi wami angibambele laphana just nje u-15 nje kuphela bazalwane. Ngeke ngisanda kakhulu. NgokukaJohane 20 ivesi lika 15 kuphela ngithi kaJohane 21 ivesi lika 15 isihloko esifundeka kanjena ukuvivinywa kaPetro. Khona sebedlile uJesu wathi kuSimoni Petro, Simoni kaJona uyangithanda na? Kunalaba na? Wathi kuye, yebo Nkosi uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawundlu ami. Amen. Haleluya bazalwane. Bazalwane nami incwadi engizonishiya yona namhlanje. Kuthi bazalwane uNkulunkulu sekakwenze konke. Kepha ngabe uyamthanda na? Kwenzeka isimanga bazalwane uma kiwa edotsheni. Mekiwa edotsheni bazalwane uPetro akahambi yedwa kodwa kunabantu ahamba nabo. Ngizothi umuntu omusha nawe bese behamba beyedobeni isikhathi sokuthi ungasali yena akakhethi bala lo muntu noma sekwenze kanjani noma sewuthi uyahlanganisa uthola ukuthi akuhlangani noma uthi uyafika ekhaya uthi uyahlanganisa ubone izinto ezingahlangani kepha isikhathi sokuthi uvivinye kepha yena uyezwa ungasanako okuningi isikhathi sokuthi uthi uyezwa manje isikhathi sokuthi uyezwa bathi mebefika ekudobeni into engithanda ngabo bayadoba ubusuku nemini abatholi lutho ubusuku nemini bayadoba bazana abatholi lutho umuntu omusha isikhathi sokuthi sidinga abantu abasha abazokwazi ukubekezela kunezinto ekumele uzibekezelele kunezinto engeke zifike ngesikhathi sakho but kunezinto ezizofika ngenxa kamdali noma sekuthiwa ubhale wathi ngathi angeke sizoyenzeka kepha ngegama likaJesu lizoyenzeka isikhathi sokuthi umuntu omusha noma sikuvukela kepha
ungayishiyi indawo yakho noma sekwenze kanjani noma kuthiwa sikhohlisana kanjani singabaqali kepha ungayishiyi indawo yakho. Kepha bazalwane semesefika uNkulunkulu ngakusasa sakathi nishoda ngani bathi silambile bathi ubusuku bonke asitholi lutho. Uthini bazalwane? Uthi waphosela ekujuleni kwenhliziyo ila ejuleni kamanzi yilabo bathi mase bawaphosa abazalwane ila sekuqhamuka khona awufisha abaningi but into esenzeka lapho khona nabangadliwa. Sebetholile kodwa khona nokungadliwa. Kasilibi samba nawe kanti udla noma ngayini. Siyashumayela abaholi bami abaholi bami bayashumayela omama umuntu omusha uyashumayela awuvuseleki ngoba khona izinto ezidlayo ezingalungile. Awusezwe mshumayeli. Kazona ngabe uyini oyidlayo bazalwane? Mhlambe ngishumayela kangaka mhlambe nithi niyangizwa kephezulwini kuyanikizela. Mhlambe khona izinto engiyidlayo ngihambe ngitshela abantu ukuthi bangadli noma ngayini mhlambe mina khona izinto engiyidlayo. Sekwenzekile konke akasibalela amacala ethu. Akasibalela amacala ethu. Akanendaba ukuthi unengane ezingakho. Akanendaba ukuthi ngibuye ekhaya njani. Akanendaba ukuthi wena uphume kanjani. Akanendaba ukuthi ungene kanjani. Uthi yena ngizokwenza ube isidalo esisha. Uthatha into engelutho ayihlalise namakhosi. Angahlula yini ukuthatha wena nakuphela. Isikhathi sokuthi manje bazalwane bantu abasha isikhathi sokuthi noma uzazi ukuthi awuzenzi kahle kepha ubuyele emuva. Ayikho imoto engayo emuva. Ayikho imoto iyamuva iyaphambili. Isikhathi sokuthi lapho nekhona ubuyele emuva uyocela uxolo. Kulezi zinto ngeke uzinqobe umkhuleko njengoba ungathi ngithethelele ngiyaxolisa. Izulu liyajabula. Ngabe uhleli phansi ngabe izulu liyajabulana nawe. Ngabe uliphethe ibandla mholi wami ngabe izulu liyajabulana nawe. Ngabe umuntu omusha uNkulunkulu uyathokoza nawe. Kakunzima ukuthatha uJesu bazalwane. Ngikhuluma ngento engiyaziyo nami kangemnandi. Zafika ikhathi bazalwane ngoba nginokubonga futhi nokukhulela endlini yabantu abakholwayo ngoba mhlambe ngabe nami ngikonye indawo. Iziningi indawo zokuthokoza ezikhona. But ngiyabonga ukuthi ngizalele ekhaya labantu elikhonza bengekho mnandi. Bekhazi isikhathi sokuthi Sunday ubona udineka kodwa yangibamba lento nami ngajoveka yangijova. Namhlanje nje ngikwazi ukukhuluma ngendaba zakaJesu ingenxa yokujova. Ngabe wena ujova umuntu ujova. Kodwa ngiyakhululela kangaka kanti wena ujova ongayona. Joveka umuntu omusha. Awujoveke. Asanaki into ngijoveka. Kwenzekile konke kodwa ujoveke. Namhlanje awuthi mophuma la ungafani nomndeni kwami. Akube khona umehluko. Awuthi uthi mama hayi cha angenzanga kahle mama. Ngiyaxolisa mama. Ukhona ngoba isibusiso asilungi isibusiso samfundisi udlule samzali okuzalayo lapha uJesu khona la. Call
sibuyele ekamereni eliphezulu manje singasanaki ukuthi kenzenjani singasanaki bathi bebemshaya into zaphansi azangabheke zaphansi wabheke zaphezulu isikhathi noma sekuthiwa bongene eliftini kunamabhathini awuthi ukhonele phansi khonele phezulu isikhathi sokuthi thina sithathela phezulu ngisho noma ilifti seyima seyithi hayi mina ngisakwazi ukukhuphuka thina sithathe intebhisi siyakhuphuka sithi wena Jesu sizamila sengizohlala phansi nabazalwane SMS yami yithi asikhuphuke asingasanaki ukuthi kwenzenjani asingasanaki ukuthi awuzwani nobani asingasanaki ukuthi ukhonzaphi kodwa isikhathi sokuthi sikhuphuke wenze kahle wafika la wenze kahle wafika la ngoba yabona abantu bebefike libeni amadoda awuthu amabili bebethola uJesu bambeke phansi bazalwane bebethi bafika emgodini bathola indwa oba behamba bobabili omunye uyasala kepha omunye uyahamba ubona indwangu lo munye bengayiboni ngizothi wenze kahle wangena ngoba kunezinto oyibonile abanye abangayibonanga usuku lanamhlanje asivuseleleke bazalwane asivuseleke baholi bami asivuseleke omama asivuseleke eintsha asingasaziphakamisi thina asifune yena akathatha indawo asithi thatha indawo umuntu omusha uyadaka itafula phambi kwezitha uyadaka itafula phambi kwezitha udala sekuthiwa hayi angeke kwenzeke kepha yena alithi ba itafula phambi kwezitha izothi asibuyele enkosini akekho sekwaba muhle like lathi iBhayibheli wathi mekhono ngenasono bakathathe itshe amshaye kepha basuka babaleka kodwa ngizosho ukuthi ke uNkulunkulu noma sekuthiwa nesono esingakanani kodwa kuyaphileka noJesu akekho njengaye sibizela igama sinjena nje igama likaJesu kusazothi uyayitshela ngenxa yegama yabo bazalwane Siyabonga kakhulu awumshumayeli wami. You never disappoint. Benekazi. Amen. Uthi. Sise right. Siyabonga kakhulu. Sizomuvela to our next speaker, guest speaker yethu. Uzoqhubeka kuyona iSMS. Ngizocela ukubiza uMama Ngomezi Zulu from Christian Foundation. Amen.
Ngiyabingelela abazalwane. Ntambama ngicishe ngaduba. Mama bese ngihamba. Inkinga yami ngisho ukuthi ngifike ngo-10. Ngomuntu othanda ukugcina isikhathi. Abazalwane bami bangena ngo-12. Shuthi ngibe na 2 hours ngihleli ngapha. Bazalwane ngiyabingelela nje ihhovisi lobuholi. Ngibingelela ingodlongodlo. Ngibingelela amazwi amtoti. Abosise. Ngibingelela indlu yamandla. Hayi bafowethu sanibonani. Angiphinde ngibingelele indlu yamandla. Akumele uameni wami nomuntu wesilisa basuyafana. Ngoba nami ngingakusho lokho abakushoyo manje bese kuyafana. Ngiyambingelela indlu yamandla. Lapho ke bazalwane. Senkonzweni yabantu abasha amen. Nokho nami ngibonga ukuthola invitation from kuBaba uNkulunkulu amen. Ezinye izinto ke mina ngiyibuke njengamanye amehlo la ungisona wami la wajwayelekile amen. Uma ngabe ezothola izayo wena nonke nomliyozana emanzini uqala ngihloko sithi isimemo sokusindiswa. Nokho ngibonga ukuthola isimemo sokusindiswa ngoba ubukhona bami kule ndawo sekuningi sengikuzuzile. Mina ngathi nje ngiyabongela ubuholi bala ekhaya buyafundisa. Haleluya. Ngizohamba ngiyoxoxa ngaphambili la engiyakhona ukuthi ikhona into engifike ngayithola la bengikhona. Bengazile sisi. Haleluya. Sanibona bazalwane. Nokho nami bengizolalela ebese ngiyafumbatha ngifake emgodla nami bese ngiyahamba. Shuthi wena uthe uma ngingena nje eminyango ngibona umuntu othanda ukukhuluma kulungile. Nokho bazalwane ku-SMS yami ithi into kimina kunezinto okumele ukuthi zenzeke empilweni yakho ukuze uzuze okunye. Sanibona bazalwane. Mhlawumbe bekumele ukuthi udlule ey'meni ey'nzima ukuze uzuze okuhle. Angazi noma umuntu omusha uyangizwa. Angisho kayi-1 bazalwane kanje ngizoba mfishane kakhulu. Ngiyakuthanda khona ukukhuluma kodwa ngifuna ukuba mfishane kodwa ngicela ukuthi akudingwa nasibani wena wedwa Jesu.
Bafowethu. uStefan mabengikhanda ngamatshe akalalela ubuhlungu. Akalalela ukuthi ubani usengishaye ngamangaki. Kodwa lithi izwi lenkosi ubheka phezulu. Hayi sanibona bangcwele. Uthi mina ngiyawabona amazulu. Bafowethu uthi ngiyawabona amazulu ayavuleka. Sanibona bazalwane. Sengizoba mfishane ngempela. Ngithi mina uma kumele uzuze okuhle fanele uqale kunezimo fanele zithi kokunyakazisa. Okay, angibuye kuGenesis 34:26 sanibona bafowethu. uJacob uma ngabe ezozuza isibusiso. uJacob uma ngabe ezozuza isibusiso from kuNkulunkulu. Lento yenzeka ngobusuku obodwa. Kodwa kuningi usekwenzakela. Haleluya. Sanibona bazalwane. Lento iwusuku obodwa kodwa kwenzakala izinto eziningi. Lithi izilonkosi okokuqala kwakumele ukuthi awelise konke akanakho. Sanibona bazalwane. Lithi izilonkosi kumele ukuthi awelise konke. Kwaphambi ukuthi makawelise ngisho umkakhe. Kwaphambi ukuthi makawelise ngisho abantwana bakhe. Ngoba khona into kwakumele ukuthi yenzeke. Jesus. Sizohlala phansi. Lithi izwi lenkosi okwesibili. Okwesibili okwenzekala empilweni yakhe. Uyabambana ebumnyameni nomuntu akangamboni. Mhlawumbe mina ngizofuna ilight ngikhanyise ngifuna ukubona ukuthi ubantu ongiphethe kanzima kangaka. Isibusiso sekuzosa noma sekusile kwase kushintsha igama. Hayi sengiqedile bazalwane. Ngithi mina wathi uma izuza isibusiso kuba uNkulunkulu kwase kushintsha igama. Haleluya. Haleluya. Bazalwane ukuhamba ekholweni SMS yami sithi ithi vumela izinto zenzeke empilweni yakho uzuzuze ukuthini. Leyo nje SMS yami. Lenkinga abantu abasha ngoba niyaduba endleleni. Sesithi noma sishumayela sibuye siqhaqhazele ngoba siyakusaba. Hayi mabandeni siyabasaba abantu abasha. Ngoba nje siyazi ukuthi uma sike sakhuluma ngabazoduba abasafuna ukucula. Abaseze esontweni. Ziningi izinto zabo kanti bayamdinga uNkulunkulu. Singathi masikhuleka ngomama sikhulekise nabantu abasha. Ngoba bayenza izinto ezi-wrong ngesikhathi esi-wrong. Isikhathi esiphila kuso manje. Ushilo sisi wathi asabangcwaba abantu abadala. Singcwaba abantu abasha. Kodwa manje yilesi sikhathi beduba uNkulunkulu. Umuntu aduba umzali wakhe. Umuntu adube nje, niyaduba bafana. Kodwa uNkulunkulu sengathi nganisiza. Ngiyanibongela kakhulu ebangeni leqiniso. Ngiyabongela kakhulu ngifuna uqamba manje. Kuningi engikufundile. Khona udadewethu engicela inamba yakhe mase ngihamba lapha. Khona udadewethu engizohamba nenamba yakhe kodwa. Ngoba ayikho into emnandi njengokuzwa umuntu omusha akha. Abantu abasha abakhe bayabilisa. Umuntu ambathe isikhumba semva sesontweni acule kakhulu ukuze kudilike indongo zaseJerikho. Umeke kwaphuma la ngaphandle. Athi nje futhi ngabe bephume kanjani ngoba sengikubonile bengikufuna. So ngibonga mina ukubona abantu abasha abakhayo guys. uNkulunkulu sengathi nganenza kahle. Abakhulumile bonke. Mshumayeli kulungile. Ubongishaya ngamathaphazi kanje. Kulungile. Abantu abasha bonke noMbili uMgodi sizwile thina bani. Ebese sisuke emakhaya sizolalela. Inhloso yami usuke endlini bewukuzolalela. Ingakho ngithe ngisho ngabe kuthiwa mina ngisasukuma ngoba sengizwile sengahambi. Bazalwane ngiyabonga kakhulu ithuba iSMS yami vumela izimo zivuke. Ukhona ozokuzuza igcine. Siyabonga ma. Siyabonga. Njengoba ngibe ngasho ekuqaleni ukuthi namhlanje sinaso isivakashi. Whoever ola une purpose ne reason ukuba la. As much as
ufundile nathi khona sikuzwile. I did say earlier on ukuthi the purpose of this ukuthi sizofila up ama-cups wethu, because probably uphume ekhaya with a cup empty. Mawuphuma lana uzophuma ne-cup full, so that now uzokwazi ukuthi uyogcwalisa ngaphandle. Ngizophinde futhi siqhubeke SMS. Ngizocela i-guest speaker yethu usisi uLungile Buthelezi. Ngiyaxolisa ngikhohle ukuthatha igama lebandla, kodwa usisi uLungile Buthelezi ozosibambele SMS.
Ngizothanda ukubingelela. Ngiqale ngibingelele abantu abadala ngizoqala kubafundisi bami. Amen. Angazi noma niyangizwa ngaphandle kwemic. Voice yami iyazwakala. Ngizocela ukuyibeka phansi. Amen. Ngizothanda ukubingelela namhlanje. Ngiqale bafundisini ngibingelele intsha. Singathi sivakashile ngoba bathi asikho isivakashi kaNkulunkulu. Asiqale lapha sithi simenyiwe. Siphinde sibonge ukukhethwa ngoba baningi abaletha inkosi kodwa kusiyonke umuntu obona inkosi. Ngingakabi lapho ngizokhuluma ngamafutha. Namhlanje ngizokhuluma ngamafutha asithi uoyela olungileyo ekhanda lika Aaron. Amen. Wahlele ezindlebeni zakhe. Ukuye ibukeni. Ngizothi kwintsha namhlanje lawo mafutha yibusiso. Bathi babusisiwe themba labo lokuJehova nothemba labo lokuJehova. Ngoba namhlanje sihleli kanjena sihamba nesiqubu. Hey, Ntomusha ngizokukhuza ngendaba yesiqubu. Ngenzeka namhlanje usayigqokile le impahla. Ngenzeka namhlanje usangena utashile umuhle. Kanti uyitashile le nhliziyo uNkulunkulu ayifuna. Uthi uJehova kunandaba nokugqokileyo. Uthi ngibheka imisebenzi yakho nenhliziyo yakho. Ngenzeka namhlanje le nhliziyo lena akusiyo le uNkulunkulu ayifunayo. Ngenzeka namhlanje uyisizathu sokuthi ukhona umuntu ongeze endaweni yokukhulela. Yabona bathi qhada ulimi lakho. Ngenzeka mama namhlanje uphethe ipeni elibovu. Zigadi ukuthi umuntu omusha lokho okubhalayo ubhala okulungileyo. Ngenzeka mhlawumbe ubhala into ezirong. Namhlanje ngizochanyela. Ngizochanyela ngikhuluma ngesixuku ngoba kukhona la ngifuna ukuya khona entsheni. Kuthi namhlanje sihamba ngeelethu. Ayikho elethu bayizingcela. Inkonzo kaBaba uNkulunkulu. Uthi uJehova umuntu wesifazana uma umuntu omusha ithimela uhlala uzinza uhlaliswa kwentombi. Oh my God. Siyabadinga abantu abahlaliswa kwentombi endaweni yokukhuleka. Ngoba namhlanje silahlekile indaba ukuthi sihlangahlangene. Ngizokhuluma ngelinye igama elithi isiqubu. Yabona isiqubu bayizingcwele ngiyenzeka bakhuluma ngabantu. Abakhuluma ngabantu esiqukweni basho inhliziyo yakho. Ithi ufuna uJehova sanokutholakala. Ngoba ngiyenzeka uyamfuna ngesikhathi esirong. Namhlanje mhlawumbe unawe lapha eduze kwakho. Kodwa uthema amafika amaphambi kwakho ebheka lento ayifisela omunye umuntu wasuyadlula. Wadlula uNkulunkulu. Wahlala wena wathali. Akekho lo Jehova. Wathi akekho le ngimkhonzayo. Kanti ukhona bayizingcwele. Uthema kafika enhlizweni yakho. Wathola ukuthi ukugcwele. Wathola ukuthi uphethe. Kanti uphethe into ezirong. Namhlanje mhlawumbe uyahamba. Kanti uphethe imisebenzi yabanye abantu. Sebafikile lapha sebathi bayahlulela. Bathi bayavula isikhwama sakho. Akukho nolodo kwakho. Uphethe imisebenzi yabanye abantu. Abuza uJehova athi ubuyihambelani indawo yokukhulela. Ngiyaya ngisho bayizingcwele ukuthi ungcono ongena endaweni yokukhuleka engagqokile. Ngoba namhlanje ilento yenza ukuthi namhlanje sizenze ngathi singcono kunomunye umuntu. Kanti ekugcineni sonke sikhonza uNkulunkulu oyedwa. Sonke masithi ngena endaweni yokukhuleka sithi babothe sezulwini. Angazi noma mhlawumbe khona into different. Ngoba namhlanje siqhatshisa ngento esiyigqokile. Ngoba sitshela ukuthi siyongena nazo. So intashile mntakababa. Mhlawumbe utasha yona le nhliziyo. Le uNkulunkulu afuna ukusebenza ngayo. Bathi akubaleka ukuthi uqalephi. Isiphetho. Isiphetho. Mhlawumbe awunaso nokuba naso isiphetho. Ithi namhlanje sicela omama abakhulekayo. Ithi siyabadinga omama bomthandazo. Sengathi ngashintsha lento ibesentsheni. Masibe yintsha yokukhuleka. Masibe yintsha yokuthandaza. Ngoba uthi uNkulunkulu yonke into iqala emkhulekweni. Iqala emkhulekweni. Mayisuke emkhulekweni yethembeni. Ngoba uyilizeleze mangabe ukhuleka ungenathemba. Yalazi thina engenalutho. Yazi umsindo walo. Mawuliphosa lihamba nawo wonke umoya. Lenza kanje. Qiqiqiqi. La everywhere. Ngenzeka usahamba kanti usadidekile. Everywhere. Usahamba ngesixuku. Hey laba bangiculela kamnandi. Hey laba uniform yabo yinhle. Hey laba usadidekile Ntomusha. Ngoba usakhuluma ngento zasemhlabeni. Ngoba manje uJehova uthi masivula incwadi uthi masibheke ukuthi wena usebenze kangakanani. Ithema iculwa lengoma wathi khona ongithintile. Ngiyenzeka umthinto uJehova namhlanje ungakuzuzi lokho kuphila. Ngoba uyabona lenhliziyo yakho.
yayi basincane ngizoshuma izinhliziyo ngoba iyona into edangerous kakhulu kunakho konke. Namhlanje ngizokhuluma nentsha lele efuna iningi, lele efuna ukuchaza abantu ngaphandle kodwa uma wakho umazi nokumazi. Asingiqalisele ngaphambi kungithulela mfana nami. Ithi ngilendisa lana makathi uNkulunkulu ungajabulisa umuntu wangaphandle utshiye umzali wakho ngoba kunendaba yamadoda ayengenile esikebheni bathi emkhunjini belinda uJesu. Omunye wayemlindele ukuthi umhlophe, omunye wayemlindele ngendlela yakhe. Ithi incwadi engcwele wadlula uJehova phambi kwabo wayohlalela ngalo komkhumbi. Azange bambone ngoba yini balindele umuntu omuhle, balindele ogqoke kahle. Wathi uJehova esedlulile, wathi sehambe nokhamba. Yangena indoda yababuza yathi nikhathazwa yini bathi sifuna uJesu. Wathi udlulile. Amen. Udlulile. Qaphela umuntu omusha ungabusahamba endleleni kanti uJesu kudala wadlula kuwena. Uyahamba nje kanti uyithini? Akunalutho ngoba ngaphandle komsebenzi mntana sekhaya ukholo lokho akusilutho. Uthi uJehova ngibize ngisanokutholakala. Ungangibizi sekahambile. Uzomthola kanjani uJehova? Khuleka umuntu omusha. Ucela uNkulunkulu akupha amandla, akuphi ilihlo lasezulwini nothe lasemhlabeni. Ngoba masikhumbula bathi indawo kaJehova mayakhiwa yayingenakuxokozela. Abakhuluma ukuxokozela abantu yile nhliziyo yakho, ulimi lakho ekhipha abantu enkonzweni, ilihlo lakho elenza abantu kabi. Yazi inhliziyo umthakathi omkhulu ngoba uthi uJehova lokho okukhulumayo. Mina ngiyenzeka namhlanje sengathi singagada ukuthi sinakekela bani. Ngoba lokuzalile uzokufisela ukuhle kodwa. Namhlanje sifuna thank you. I thank you baby girl kubantu bangaphandle. Uma wakho uyakhala ngawe. Ukhiphe 500 unikeza umzali wangaphandle. Ekhaya kunampuphu. Ithi ngikutshela idanger yaleyo nto leyo. Lo muntu omnikezayo awuyiboni inhliziyo yakhe. Ngenzeka ngiyamukela kanti angamukela ngokweqiniso. Ngiyamukela ngoba ngenzela ukuthi ukhule kungenzele njalo. Ngizokutshela umuntu omusha ukuthi umzali wakho makasakhala ngawe esathi wena khohlwa. Ngibuya khona. Angikhulumi ngento engayazi ngibuya khona. Yabona lento yokusebenzela abantu nabangani. Uthi bengiyekho ebusheni bakho, waza ngikutshela ubusha bakho bukhona. Ngoba bathi yonke into elotshiwe ngempilo zethu ilotshwe la. Kunencwadi abayizingwe. Mangabe ungalandeli lento usalahlekile. Mangabe usangelethu usalahlekile. Mangabe usangelini ulahlekile ngoba manilalela ngokulilalela lizwi. Uthi uNkulunkulu ungalaleli lo ongithiwe ngithunileyo. Ungenziso kamfundisi. Yenza okutshelwa umfundisi. Ngoba umthumile ukuthi azosifundisa thina namhlanje ukuthi senzeni. Siphile kanjani endaweni yakhe abayizingwe. Kunencwadi engifuna ukunishiya nayo. Ngaphambi kokuthi niyeke. Ithi lana ngiyakunibiza niye ukukhuleka kimi. Ngiyakuyinizwa nonke. Okusho ukuthi uJehova uchaza ukuthi ayikho into ezwakalayo ngaphandle komkhuleko. Mangabe namhlanje umuntu omusha usathi wena uthembela izinto zasemhlabeni, bathi konke kuyashabalala, bathi konke kuyahamba, kodwa izwe lingcwele lizohlala limile kunaphakade. Haleluya. Masihlale sizinze enkosini bese nginishiya ngalena ethi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki ngokwakho ukuqonda.
Siyabonga bayigcwele, siyabonga. Good luck nokuthi gcina. Emnyango Nkosi yami. Emnyango bandla. Ngiyacela. Xokozela abazalwana sihlonipheni sonke ispeaker simala. Ngiyabonga. Ngizocela nje ukukhatha iprogram due to isikhathi. Isikhathi it's no longer on our side. So ngizocela ukuthi siskipe ama-speakers la ngicela ba-prepare ngiyaxolisa kakhulu ningakhubeki. Amen. Selikhona elinye ilanga mhlawumbe. Ngizocela ukuthi siye ku-order of the service. Ngizocela upresident wethu babashabalala ukuthi asithatha sifike ku-praise and worship. Ngiyabonga. Izwa baba asiphakameni sonke bazalwane. Indumiso kaNkuluNkulu sisuke sidumisa indoda yamadoda. Indoda eyabheka ukuthi sesingcolile yenza iplan lokuthi iwumoya ukuze mina nawe sizosindiswa. Sizobona indoda eyabona ukuthi kuhle yona iyobethelwa esiphambanweni ukuze mina nawe sihlanzwe izono. Hallelujah. Sizobonga indoda eyathi mayibheka amacala wethu noma yathi mayibheka ububi bethu noma yathi mayiseyizwa ukuthi thina sinuka kabi waba nesinqumo esithathayo ukuthi ayize la emhlabeni izosithethelela icala lethu izophinde isithenge ngegazi. Oh haleluya bazalwane. Mubi ke umzalwane ongabongi. Haleluya. Ukubonga bekungamelanga kube yinto yanamhlanje. Sizokufundisa ke namhlanje. Ukubonga yinto ekumele uyenze every day. Sibonga noma uNkulunkulu angasawuphendulanga umthandazo. Sibonga noma izinto esicelile sangayithola. Sibonga noma izinto esicelile zangazi ngalesikhathi lesi ekumele size ngazo. Kodwa siyabonga abazalwane. Hallelujah. Sibonga amakhaya uNkulunkulu asipha wona. Sibonga abazali uNkulunkulu asipha bona. Sibonga abantwana uNkulunkulu asipha bona. Sibonga abazalwane uNkulunkulu asipha bona. Abaholi nezwi likaNkulunkulu nokuthandwa uNkulunkulu nomusa kaNkulunkulu. Amen. Oh hallelujah. Angeke ke sibonge lokho okutholile namhlanje. Oh amen bazalwane. Sizobonga ukuthi wena uyathandwa, uthandwa uNkulunkulu. Nezo bazalwane. Hallelujah. Uzathi walithanda izwe kangaka. Waze wanikela nendodana yakhe. Ukuthi kube yiloyo naloyo ayinkosi yami angabhubhi. Kodwa abe nokuphila okuphakade. Sizobonga ukuphila bazalwane. Nezwana bazalwane. Nezwana bazalwane. Sizobonga ukuphila. Sizobonga inkonzo yanamhlanje ebesingayazi ukuthi ngalelilanga, ngalesikhathi, ngalonyaka, ngaleviki, ngalelilanga sizobe sila sibonga ukuthi umuntu omusha wenze kahle. Ho amen bazalwane. Amen bazalwane. Ngizohlabelela manje sizokhuleka. Bengicela nje umisa isandla sakho manje.
bese sithi ngoba zo gisono ebengi se namhlala isoba wena Nkosi uyaqala futhi bakho sibonga bakho senzela wona Nkosi kodwa wena uNkulunkulu wethu siyabonga wena sibukisa lakho Nkosi abayinkulungwane abathandayo abagcina imiyalelo praise and worship. Into zakho ke lezi. Siyabonga baba. One bantwana lalelana abazali benu enkosini ngokuba lokho kulungile.
yaziswa ihlononyoko kungumyalelo wokuqala onesethembiso. 3 ukuze kube kuhle kuwe uhlale kade emhlabeni. 4 nani boyise ningabathukuthelisa abantwana benu kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Mawuya lapha ku-Exodus uthinta laphana u-12 uthi hlonipha uyihlo mntanake athi mntanami ayihambi endlela oyihambayo athi hayi mama noma baba thula ngangingekho mina ebusweni bakho nami ngisho bami ubusha. Inkinga la ikhona awusalawuleki lutho nje awusalawuleki kodwa uma uthi uyabheka emthethweni olishumi kuthiwa hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande. Ngisho no-Efesi uyayikhuluma lento yokuthi bantwana lalelani abazali benu. Sithola singasabalali labazali benu. Thana ngingamuke ngoba angifuni mhlambe nomunye osehlele ethi ngazi-ke banikeze omunye umuntu owuphoshozwayo kanti cha ngifuna bekukuningi akade bengizokukhuluma bekukhona okuningi kade ngizokhuluma mhlambe nawe ubuzosaheka uvume ukuba lolu godo lolu ngoba yazi mawungavumi mandlovu ayikho into ozoyenza ukuthi iyenzeke empilweni yakho bese bekhulume bonke. Ngomthetho bengasafanele ukuthi ngisukume ngomthetho kusakhulunyiwe kodwa ngesimo sokuthi bekumele ukuthi lindlalwe kodwa lindlalwa kahleke uma lizofica umuntu ngempela olulambele biza ukuthi kumele silambe ngeke ukudla ungena appetite. So mhlambe njengoba silana wenze kahle waba khona wena une appetite ikhona i-appetite onayo kodwa manje le appetite onayo siyabuza ukuthi unalo uvalo. Mina ngibona uvalo thina yabona ngesikhathi esikhule ngaso besinovalo namanje lolu valo lisekhona. Angaze ngime phambi komzali wami mina ngaze ngime phambi komzali wami mina ngizwe ukuthi yazi lento ukuthela nginayo uyamthina kodwa ngikhiphe kuphelela kimi nanti uvalo ngilifunayo lokuthi mina akufelela kimi oqondene nami nomzali wami ngoba unelungelo lokuthi angipende ngayo yonke inhlobo kapende akayithandayo ngoba vele ngiyiproduct yakhe. Ubani wena ozotshela umzali wakho ukuthi cha mina ngeke ngikwenze lokhu baba hambisile wakufundisa wenza yonke into mawusubuza umshaya umthetho emzini wakhe ngisho noma wakho usumshaya umthetho kwakhe. Hayi ke isintu sithi inkunzi embili azibuselani esibayeni esisodwa umalo la kwami iqinise lelo nje ngiyabonga kakhulu ngingamuzi isikhathi nami kozwile uzohamba kahle umsebenzi omuhle kangaka. Sibonge nje nokuthi uyidele bazalwane, ngiyazibona sekulate bazalwane. Kodwa sibonge nje ukuyidela nokuthi nje nithathe kusemapoketheni wenu nizosichaza siyibandla leqiniso. Kona hayi kube kuhle impela noma ke isikhathi sishayile ngoba ngiyabona no program director wami sikaphumile bazalwane bathi
bambezile abazalwane. So bazalwane siyabonga, ngiyacabanga abazalwane khona okuncane nani nathi esinilungisele kona abazalwane. Bengifisa nje ukuyisifisa sami ukuthi singakushiyi bazalwane kuzomoshakala. Ngiyacabanga ukuthi abazalwane bazothola amanzi ngale bazalwane. Siyabonga abazalwane, Inkosi ibusise. Amen. Sezulu sithi kuwe namhlanje Nkosi siphakamisela udumo kuwe Nkosi wami. Siphakamisela udumo phezulu Nkosi yezulu. Sithi siyabonga ngonyama yezulu ukube ngasiwe simakade sezulu bese ngeke sibe khona sihlangane namhlanje. Kodwa uwe obeka isandla sakho phezulu kwethu Nkosi ukuthi sikhona ukufinyelela lapha esifinyelele khona. Bengekho lula Nkosi yamakhosi, bengekho lula Nkosi, kodwa wena ngoba usithanda Nkosi usivikela ngaso sonke isikhathi. Ufuna siphakamise igama lakho, ufuna siphakamise umsebenzi wakho, ufuna sikhulume nawe Jehova Luleyo. Wasenza kube kahle Nkosi ukuthi abantwana bayihlanganise lento, bayihlanganise kunzima Nkosi. Sicela ukubonga wena simakade sezulu, sibonga wena ngonyama yezulu ngoba umo umenzi wezinto Nkosi ukuthi unika abantwana isibili ubafase nebhande likamoya Nkosi. Kunzima kuyalena le kodwa kwaba khona wena wabanika isibindi, wabanika amandla ngegama lakho elikhulu elinamandla Nkosi. Siyabonga moya engcwele, sithi siyabonga, sithi siphakamisela amehlo kuwe Nkosi. Njalo sibe sidumisa, sikuphakamisa, sithi ungcwele Baba, sithi uphakeme, sithi siyabonga ngonyama yezulu. Siyabonga mnini wento zonke, siyabonga akekho ofana nawe kuze kube phakathi egameni likaYise nendodana yokuNgcwele. Amen. Amen.